ngicela ubaba uDladla nonkosikazi wakhe bezela ngaphambili. Umure kulesikhathi sithi sivula babu ola sivula lendlu sitshela uSimakade ukuthi nawuswela indawo yokuhlala akozohlala unyakaze kule ndawo. Abantu bekuxoshe endlini zabo bengakufuni siyakwamukela Holy Spirit. We welcome you. Sisenza lonkonzo sizoyihlanganisa kanye neordination namhlanje yokuordaina laba bazalwane. Angibonge ukuthi babuxola seshilo nabazalwane ukhona lobekabongelela la ungithintile kakhulu ukuthi uvelaphi ngasho lovelaphi wasesitorini kodwa nje ukuthi uvelaphi uzalwa indoda eyayithanda kakhulu okaMakhathini. Sesizwile nokuthi izifiso zakhe kwakuyini kodwa uJehova ngoba uvala ngapha vule ngapha. Nothing wrong akwenzekanga lutho nethi bokwandisa ikingdom kaSimakade. Thank you Baba Xolo. Ningamangali ke sizokwenza lokhu senza kanye nonkosikazi wakhe ngoba uthi omunye makukubika emehlweni enu mina nendlu yami yimbi indoda ethandwa nje ibe yinhle la kodwa ekhaya layo kungabi right. Ndaba yendlu, thank you sis. Ndaba yendlu uNoah washumayela 120 years bengamuzwa kodwa nakwehla uzamxola abantu bebhubha uNoah wasinda nonkosikazi wakhe. Besingeke ke sikwazi ukushiya leli langa kungena umgabateli yedwa. Lo nkosikazi angangena indawo. Ngiyacabanga nangabe uconnectile songizwile. Mina ngiyengithanda lo wami nkosikazi wami lo. Kuyafika isikhathi nala ngikhona ebandleni nangishumayela bangangizwa
kodwa ngilongibheka yena ngimbona lokwenza nje. Lokho kunginika amandla lokho. Noma bengangizwa nangizwa kuye kuphelele vele. Mubu umuntu oshumayela kodwa inkosikazi yakhe ingabusiseki. Ufuna ukubusisa abobani amakhosikazi eyakho ingabusiseki. Sanibonani. Tshela makhelwane hayi kabi. Before siyovula siyobusisa lapha itshe sikhuluma isibusiso kule ndawo ukuthi imishado ezongena kule ndawo imishado ezohlanganiselwa kule ndlu noma eminye ihlukana lezo hlanganiselwa la ingahlukana izingane zizobusiselwa la mahamba noma seyikhulile zizolandela izithunzi zabo ngoba izithunzi zabo ziyobe yisele kule ndawo. Thank you, Lord Jesus. Brothers and sisters, fellow servants of Christ, your willingness to serve in this office as an apostle, I ask you the following questions. In the presence of God, the Almighty, and the congregation, Dladla, Emmanuel, do you accept the responsibility of the apostleship in this church? Yes, I do. Amniki Mike. Kabatel, will you promote the growth and the unity of faith in this church and the body of Christ as a whole? Yes, I will. Yedlal, do you promise to serve God faithfully in this church as an apostle without murmuring, being a good example in conduct and in speech? Yes, I will. Wedlal, do you promise to be faithful in this church by your attendance, abilities, tithes, and your offerings? Yes, I will. The church as a whole, do you accept Pastor Emmanuel Dladla as an apostle of this church? If your answer is yes, you will show by standing and by lifting your hands. Oh, thank you. Thank you. That's great. Ngiyabonga. Ningahlala phansi.
uphindile. Do you accept the responsibility of the pastoral in this church? Yes, I do. Says, will you promote the growth and the unity of faith in this church and the body of Christ as a whole? Yes, I will. Word glory. Do you promise to serve God faithfully in this church as a pastor, without murmuring, being a good example in conduct and in speech? Yes, I do. Sissy, do you promise to be faithful in this church by your attendance, abilities, tithes, and your offerings? Yes, I do. Again, the Church of Christ, the act, do you accept Pindile as a pastor of the church? If your answer again is yes, you will show by standing and by lifting your hands. Glory to Jesus. Remain standing. Remain standing. Remain standing. Ela bonke abafundisi babamahamba babu xola. Bafundisi bonke abakhona beze ngaphambili. Ela kuthi siqale ngawe ndoda kaNkulunkulu. Aningiphi umqamelo yiza kuyo le match. Indlela yaphezulu iqala phansi. Indlela yekuphakameni iqala ekuthotshisweni. Anshayela abafundisi izandla. Ucela thina abafundisi sophakamisela izandla kuye. Then mina noxola kanye nomahamba sizobeka izandla phezu kwamgabatelo egameni likaJesu. Ibandla lizophakamisa izandla zalo. Oh my God. Ake sisho ngamabomu nje sithi Nkosi ndithembe wena.
Jesu Kristu. Bayete, bayete, bayete. Jesus. Agogongo titwa protection evela. Kama lika Jesu Kristu. Oh, see, Yes, Lord. Baba, siza Nkosi ebukhoneni bakho. Mandorosela bakashaya. Yenderaboshala basitaya. Yarabazia lamasiana. Oh God. Siza kuwe uNkulunkulu wethu nakulesi sikhathi. uNkulunkulu wethu namandla kule nkonzo yokunikela incegu yakho nencekukazi yakho. uNkulunkulu wethu kuwena. uNkulunkulu wethu namandla siyabonga ngomsebenzi uNkulunkulu wethu oqalile empilweni zabo. Siyabonga ukuthi wena Nkosi wethembekile. Uqalile baba wethu namandla umsebenzi uyawufezakalisa. Namhlanje uNkulunkulu wethu namandla siyabonga uNkulunkulu wethu namandla ukuba uNkulunkulu wethu namandla kufezakaliswe baba izwi lakho nezithembiso zezwi lakho ngeimpilo zabo. Siyabanyusela kuwe namhlanje uNkulunkulu wethu. Siyazi ukuthi sitha sithokozile
Kodwa sibonga Baba the covering yamandla ezulu phezu kweimpilo zabo. Sibonga ukuthi Baba ubabekile kule ndawo ngoba Baba wena uneplan. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba siyamemezela namhlanje ukunqoba embusweni wakho. Ngegama lika Jesu Baba siyabonga. Amen. Zocela nje itulo zibe mbili. Shaya izandla, shaya izandla. Zocela nje itulo zibe zimbili. Baba uDladla nomama bazohlala la. Amen. Amen. Ngiyabonga Baba. Bazohlala la ngesikhathi behleli la. Ngicela ukunikeza nje ukuthi sokwenza njani. Egameni kaJesu uyaphila. Ngizocela kulesikhathi uDladla sengikhulumile naye ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani. Asiqinele wena nje sisi. Sesimtshelile ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani. Ngeke ngisaya lapho ke. Ngizocela kulesikhathi nasi certificate zenu. Le sakho noma unikwele inkonzo lonikwa yona uye onikayo awunikwanga na ugugu unikwa umoya weyinkonzo uye onikayo noma ngaphatha ama suitcase mina nginikani ngalutho kodwa uye onikayo. Zocela thina abafundisi sizobeka nje inyaweni zabo la umnikelo lo engicela nebandla liwenze lapha kwaIsrael mahamba uma umuntu esuka kwioffice elithile ake ngithi usuka ebuvangelini uyongena kwi-office lokuprofet ibandla olphethe mhlanzana uphakanyiswa kulelo office bakhipha abanakho ukuthi bakhiphelana abakuthengi basho ukuthi simuva nawe ungabi lapha kuleya office thina sisasele lapha singakuzwa sihamba nawe kuze yonke into uNkulunkulu akunika yona sikuzwe ngodlebe lukamoya ilo mnikelo esiwenzayo la egameni lika Jesu. Ngicela abafundisi benze njalo ngesikhathi benza njalo ibandla bese liyeza uzalweselawula uOpala ngesikhathi senza njalo bese thina nabafundisi nama elders nabo bonke abadala siye lapha etsheni bese siyokhuleka ngoba ngeke sikhona ukuyoma sonke lapha sizawushayiswa zimoto nibaningi kakhulu incane leya ndawo kuzaya just leadership nabafundisi bonke kanye nabo bonke abaseyikhundleni. Ngicela ke abafundisi